Sawubona nginibingelele ngamukele channel Maswidi Media Production. Mangabe yaqala ukufika ngicela ukuthi ungenze iqiniso uqofa subscribe makathi ubale video ushaye like bese ke uyakhomenta lolu daba namhlanje. Nganza kwethu nayi indaba isemathenike lapha indaba ekhuluma ke ngempi yesibhakela ezoba ke phakathi kukaMthandeni Gcokamaelisha ongumculi kaMaskandi kanye ke noCasper Nyovest ongumculi ke we-hip hop kanye ke futhi neKwaito. Ithi ke indaba ke kwenye ke ama podcast lapho khona uCasper Nyovest kade ke ihambele ufike ke waveza ukuthi ke ikhona yona impi ke ezoba phakathi kwakhe noMthandeni, ikhona impi ke yesibhakela ezoba khona emalangeni azayo, kodwa ke ayikashicilelwa phansi emaphepheni njengamanje ke isezingxoxo eziphakathi ke kwakhe kanye ke nalo iGcokamaelisha. Abantu abaningi ke bebekade bebuza okanye bebekade benxenxa uCasper Nyovest ukuthi ke ahlele impi ezoba phakathi kwakhe kanye ke noBig Zulu, njengoba uBig Zulu naye simazi ukuthi ke kuwo wonke ke ama match asawadlalile usawinile okuyimatch eyodwa, kanti naye ke futhi uCasper Nyovest imatch le ake wayidlala waphinde ke wayiwina lapho khona ashaya khona uLokhuzana no Pretty Ugly mangaphosisi. Njengamanje ke impi ke isibhekwe phakathi kwakhe noMthandeni iGcokamaelisha. Yize ke noma abafans amaningi ebekade efuna ukuthi Casper abhekane noBig Zulu bese ke uMthandeni eqhathwe ke aphinde ke neqhathwe noLokhuzana indlamlenze umfo kaMpungose ngebhadi ke engathi ke akuzokwenzeka lokho. Impi sizoyithola phakathi kwaMthandeni kanye naye ke uCasper Nyovest. Uqinisekisile uCasper Nyovest ukuthi yebo zikhona ingxoxo phakathi kwakhe kanye ke noMthandeni mayelana ke nale impi yesibhakela. UMthandeni ke uthe mayibuzwa wathi ucela ukuthi engaphawuli kakhulu, kodwa yebo ingxoxo zikhona ukuthi ke azikabhalwa phansi, ingakho ke engavumanga ukuthi ke aphawule kakhulu kulolu daba. Kodwa ke uphinde wathi ke yena seqalile ke uyayilungiselela uyajima ukuthi ke uma ukuthi ke iyaphasa lento uyobeka sembamba esibhekana naye ke uCasper Nyovest. Nganza kwethu ngiyafisa ukwazi ukuthi ke ngicabanga ukuthi ke Gcokamaelisha uyena mculi yini ongasimela ke thina njengamabhinqa, thina ke njengabathandi bakaMaskandi, noma ke ukhona yini mhlawumbe wena ke omunye umculi kaMaskandi obungamncamela ukuthi kube uyena ongena enkundleni noCasper Nyovest ocabanga ukuthi yena engaphuma awine, angaphuma ke asimele singamabhinqa, asimele singabathandi ke bakaMaskandi, ngoba ke leyansizwa cha iyashaya ke isibhakela senge ngayibona ezimpini zayo lezi eke yazilwa. Nganza kwethu ngiyacela ukuthi ungenze iqiniso ucofa like bese ke uyasubscribe, ungakhohlwa ke ucomment kulolu daba bese ke siphinde sidibane ku video elandelayo. Ngiyabonga.